Siphilile mntanami. Umuntu wesifazane umgogodla wekhaya lakhe. Kusukela nje kwindlela aziphatha ngayo njengomuntu wesifazane, ikona okukhombisa ukuthi lo muntu wesifazane wakhe ikhaya elinjani. Ungakulinge nje uvumele umuntu wesithathu ukuthi aqhamuke angene phakathi kwakho nomnyeni wakho sisi. Uqinisile ku-Mrs K lapho, ngoba abantu bangaba nomona, ubone umshado wenu usubhidlika. Ungcono-ke ngoba uzwile mntanami, ungalokothi nje uvumele umuntu ozongena phakathi kwenu. Ingakho kubalulekile siphilile ukuthi usimele thina bakwaNgcobo ngokukhulu ukuhlonipha. Sikukhulisile mntanami ukuthi ube umuntu wesifazane ohloniphayo nohloniphekile. Asilindele lutho lunye. Ungasihlazi ntombi yami. Yabona Nonkanyiso mntanami, uma ubona ukuthi khona la eniphambana khona nomkhwenyana, hlalani phansi niyixoxe indaba yenu. Lithi liqambe lishona ilanga nibe senibona ngasolinye futhi. Amen. Kanti wena sisi wami ke ke uma nje wake wakuchithela, cela ukuthi uzongitshela, ngizokuboleka isibhamu samondli ngimdubule. Lili lili, sabantu abadala siluleke ingane, sicela usuke la. Indoda yathotshelwa. Uyehla endodeni. Wehle sisi uzibeke phansi. Impela. Uzothi nje endodeni konke kuzolunga. Yabo indoda ukuze ingaphumi iyochitha ngaphandle.